Okay, ubhuti ngibuza ukuthi have I ever experienced a situation whereby ojele behlukumeza iziboshwa? Ngathi ngizwe kahle umbuzo. Yeah, mfethu. Okay. Akhona ama incident kanjalo bafu. Yeah. Ama incident amaningi kujwayele ukuthi one uma ngabe kuzoseshwa. Yeah. Khona la kuphambana khona indlela yokwenza phakathi kweziboshwa nojele. Yeah. Bear in mind mfethu akekho umuntu onelungelo njengomuntu oboshiwe. But thina lamalungelo siwesinikezwe wona ezabantu ababoshiwe sometimes sibuye siwa misuse somehow because sinalento yokuthi vele thina sisivikelekile ngalendlela ongasuyicabanga. Yeah. Okay. Ama incident ke mina engakhuluma ngawo eyokuqala khona incident la okwakwaseshwa khona. Kwavele nje thina mina indlebe engijwayele ukuhlala kuyona ibigcwele amamafiya kakhulu. Kwa abantu abalokhuzana abama high profile amaningi. But isikhathi esiningi bekunabantu abadayisayo izinto ezingavumelekile ejele. Belingapheli isonto noma 2 weeks singaseshwanga. Kodwa into ebeyenza ngikhumbula nje enye incident mfethu la kwashawa khona umfana waze washonela esibhedlela eshaya into angahlangene nayo. Wayengahlangene nayo kodwa into eyayimenza usahlangane nayo ukuthi i-evidence yatholakala kwi-property yakhe noma endaweni yakhe. Umbheka ngithi lapha uma ungabe ufika unikezwa ilokha yakho umbhede wakho. Lezo zinto zozo2 ziyi-property yakho. Of which uma ngabe kukhona into ebanjwayo engekho wrong engekho right kulezi ndawo zozo2 leyo nto leyo it doesn't matter ukuthi I belong kuwena kufanele uthathe i-responsibility yaleyo nto. So uma seshwa ke la kungene izibhamu kunamagenga ayizo escape yabo. Nasa sizazi ngene kanjani kodwa futhi information yafika emaphoyiseni. Uma ifika emaphoyiseni saseshwa. Mase kuseshwa kulombhede walomfana kuvele kutholwe izinhlamvu. Angizazi ukuthi zazi singaphona nje kwakweinhlamvu ethe kuba ninganyana. Angizazi cishe zaziqile ku10 mangaphosisa. Mfethu ngendlela ashawa ngayo. Washawa mfethu wabona ukuthi yabona mfethu ngendlela ashawa ngayo. Uyakwazi ukumbona umuntu mfethu ongayazi le nto ukuthi cha yabona ke lo akayazi le nto. Washawa mfethu waze wawulala esibhedlela mhlambe kwaphela u2 weeks elele esibhedlela washona. Into embi ke ngokuhlukumezwa kweziboshwa kwama kwesike sashawa saze sashona. Ngeke umndeni wa victim uzulithola iqiniso ukuthi ubani oblanda isiboshwa. Ngisho noma ngathiwa yimina engisibulele ezujele. Kodwa ngeke uzulithola iqiniso ukuthi yini engidrivile ukuthi ngize ngiyambulala. The only thing ezoyithola hayi laba bantu laba ya bebelwa bodwa bagwazana wabe seyalimala washona. Ngeke nize niyiphikise le nto ngoba nina nikho. Ithini esaziyo ukwenzakalani la ngaphakathi. Not unless of course kuzoba khona umuntu ozosimela istory sakhe emagengeni asho ukuthi akwenze kanga kanjalo. Enini enenzile 1 no 2 no 3 no 4 no 5. Eyesibili i-incident ila kwakukhona abafethu ababekade belwela amalungelo eziboshwa because sasesixhaphazeka. Kodwa labo bantu labo bagcina sebedlisa upoison. Poison ke wafika nabo ojele kwanikezwa iziboshwa ofuthi kwakusetshenziswa iziboshwa ukuthi zizovala labo umlomo because babe sivula amehlo noma abanye sebebadala kakhulu ejele babevula abanye amehlo uthi hayibo akwenziwa kanje. Bese kuba khona lana kwakade kuliwa khona ekitchen kuseni kuyophaka. Makliwa lapha ekitchen xhaphazeka noma uba. Ngiso ngiqhashazwa ke lapha ngoba manje kusuke kungalwanga wena kusuke kuzilwelela abantu abawu2 kodwa
yonke le incident eyenzeka lapha ya inihlanganisa nonke bese niyashawa. Yabona ke ejele mfethu mina into engayinothi engayifika ngayifunda. Khona lento ekuthiwa ithatha uhlale phansi ubeke umise kanje izinyawo kanje uzimise kanje bese bekushaya la ngalento khuzana don't keep leya nto leyana iyingozi cause inama optional 2 ngendlela engabuka ngayo izinto. Kungenzeka ufe, kungenzeka ungaphindi ubathola abantwana. Omunye umuntu uzozibuza usungikhiswa yini. La ngaphansi kunendawo esensitive ethi mangabe ithintekile yathinteka ngendlela engekho right. Iyashesha ukureact nenhliziyo. Mekuyashaya kwaphazamiseka yona nayamba uphazamisa inhliziyo kuphelile ngawo. Futhi nemizwa yakhe ingagcina singasasebenzi nazo zonke lezo zinto. So nje angifuna uqamba abantu lapha bayahlukunyezwa ngoba sinesikhathi uvele uthi yezwa unganani uthi kwenzakaleni. Uvele ubone sekungena amaphoyisa ethatha umuntu ehamba naye. Uyambona seyabuya shawe uphukile awanani ukuthi bekwenze njani. Ungazo abanye nje ngaze ngaphuma ngingazi namuthi kwakwenze njani. Kodwa kulokhu hayi ukuthi uyimpimpi kwasha kwacima kanjani njani. Ziningi impethu izinto ezenzakalayo lapha ejele. Abanye abantu bayaduka lapha bengaziwa ukuthi bashonephi. Gcine engaziwa ukuthi umuntu ushonephi. And kuyingozi ejele because kunamaphilisi awu2 khona leli philisi lethangi kaXhosa ke libizwa kanjani athi iphilisi lethangi. Ngiyacabanga ukuthi nale KZN le into eyodwa efanayo because yileli philisi elisetshenziswa makade kuvuniwe ebusika elifakwa lapha ya kuleyo mbewu ukuthi ingaboni nalezi zilwane zingabi khona izilwane. Lela philisi melike lafika esandleni esirong hambile wena. Liyasetshenziswa kakhulu ke le eEastern Cape. Mangabe lingatholakala lingcono lelo because singakwazi mangabe ngidliswe ngalo ngingakwazi ukusuka la ngihambe ngiyolithola usizo eclinic mhlambe ngiye kudokotela noma ngesibhedlela. Ngingakwazi ukufika bafike balidrain ngesindi. Elingozi kakhulu leli steam. Uma kuphekwe ejele kufike kubaswe lwabhayela wakhona bese kufake lela philisi lela elizoqoqa yonke lentuthu ukuthi ayikhuphuke ngamapayipi ihambe iyokwenza ukudla ukuthi makushise kuze kube sesimene esirathi ukuthi ngingadliwa. Liyatholakala nalo ngendlela litholakala ngayo. Uma udliswe ngalo ayingeke kude kakhulu emgaqweni bese ngeke uzofike khona. Suhambile. So ziningi mfethu izinto ezenzakalayo. Ayikho indawo engekho corrupt yabo. Yonke indawo icorrupt. Kodwa ke iproblem esinayo iyodwa. Psychologically siyayisibuka ngathi ucorrectional awenza umsebenzi. Correctional futhi uyasebenza ucorrectional service. Uyawenza umsebenzi wawo. Iproblem ekhona ukuthi ithina abantu abasuke beboshiwe esenza kuba sengathi ucorrectional awusebenzi. Yabona khona abanye abantu bese abaproud ngokuthi bona baboshiwe bayinsizwa makhunya ngensizwa sokhunya abantu abasenombolweni. Abantu omunye umuntu athi mina ngakubopha mina ngenze yonke into ngami ngiyokubhanda into nazo zonke lezo zinto. But ziningi izinto singayixoxa mfethu ezenzakalayo lapha ngaphakathi. Kwayibona nabo ejele bakhona abanye abalala nazo iziboshwa. Izinto ezenzakalayo lezo. Ojele besilisa. Nangale kwabesifazane into ebasivese into efanayo kuyenzeka. Ukuthi ojele besifazane baqoma iziboshwa. Yabona khona imali ngendlela ekhona iyafana nala kuthiwa khona la khona uthanda indlela ekhona la khona imali nendlela ekhona zonke izinto ziyenzeka. Sometimes uthola ukuthi uzibuza ukuthi iyazi mfethu lento leyenza ngendlela errong kodwa usungena ichoice because kusuke kusetshenzisiwe imali. Kuningi mfethu okwenzakalayo. Yilokho nje ngingakusho. Hayi no ngikuzwa kahle mfethu.